Windaba ze-1KZNTV yokwamzimba umntwana uyakhuleka nenabakambomboshe omnyama. Nazo ke zona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. I-I-Ifp Ibungaze Olwenkululeko nabafundi kukhuthazwe abantu ngelungelo lokuvota. Abakuleli bathulisela udukhalo ngenkululeko. Sanemukelene nobesilo kwindaba zethu ze-1KZNTV. Iqembu lenkatho yenkululeko I-Ifp libungaze usuku lwenkululeko phecelezi Freedom Day ngokuhlanganyela ke ndawonye nabafundi basesikhungweni semfundo ephakeme University of Zululand kwadlangezwa ongo enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lo mcimbi ubuhlanganisa nophiko lwabafundi oludla ngakezolunye naleli iqembu lenkatho yenkululeko okuyisadesmo. Namuhla ke iqembu le-I-Ifp ngokuhlanganyela nesadesmo okuwuphiko lwabafundi oludla ngakezolinye naleli iqembu babungaze kosuku lenkululeko nokumbungazo obubanjelwe eNyuvesi yaKwaZulu-Longoye nobuhlonishwe kamakhansela izimeya ezingaphansi kwalesi sifunda. Umntwana wakaPhindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi oboyisikhulumi sosuku kulindele ukuthi afike kulombungazo akakwazanga ukufika, kepha ke inkulumo yakhe uyithule ngokuthi kusetshenziswe ubuchwepheshe bemshini yesimanje manje. Ushengeke ube esekhumbuza isitshudeni ngokubaluleka kombungazo walolu suku. After those first democratic elections, we still celebrate Freedom Day. Since 1994, South Africa has had 6 national and provincial elections, 5 local government elections and countless power elections, all of which were democratic and the majority of which were declared free and fair. Now it is understandable then that this generation sometimes asks why we still celebrate something that happened before most of you were even born. The answer is quite simple. We're celebrating an idea more than an event, just an event in history. So the idea of freedom has captured the imagination of human beings throughout the world since the beginning of time. Lo mbungazo obuhlukile kweminye seke yaba khona eminyakeni edlule kube sekuhlonishwa abafundi abatheswe imiyezane yabo kulesi sikhungo sakwaZulu akuyisona ke sinomlando njengoba sikhona nje kungenxa yamagalela womntwana owalwa elwela ke inkululeko yomuntu omnyama owayecindezelekile ngesikhathi sobandlululo. Umntwana wakaPhindangene ube yisisebenzi nesishabasheki sentuthuko la esifundazweni saKwaZulu-Natal. Nantu ngoye emfunda kulona namhlanje ukuba umntwana waPhindangene nesilo esasibusa ngaleso sikhathi abazange bahlangane namakhosi nosomabhizinisi bathi akwakho enyuvesi ngabe namhlanje anona ama-graduates, ngabe namhlanje le university ayikho ngoba abanye bayafunda kuyona abanawo umlando wokuthi le university yakheka kanjani. Ushenge ube sephetha ngokuthi ke adlulisa amazwi akhuthazayo kubafundi nalapho ke ebakhuthaze ukuthi ke baqhubeke bafunde balalele ngoba ke imfundo yiyo ke eyokubakhipha emaketangeni okuhlupheka. Thank you on your achievements at the university and encourage you to keep education at the center of your priorities always. When you complete your studies in your chosen field, that should never be the end of learning. Unless we keep learning, we'll stop growing. The world is moving towards constantly and we'll be left behind if we just stand still. So for your... Let's gaze indaba ze-1KZNTV. Mina nginguSamukeliso Ngqulunga. Ngisongoye. Intsha yaseRichmond esifundazweni kwaZulu-Natal ihlabana ngethuba lokubungaza usuku lenkululeko kanye nephini kaNgqongqoshe zomthetho kuzolonke uJohn Jeffrey esikoleni sabangezwa eyindlebeni esaziwa ngokuthi kusendaleni. uJeffrey utheke kubalekile ukuzwa ke imbono yabantu abasha njengoba elakuleleke ligubha iminyaka ngama-29 lathola inkululeko. Ubehambisana ke nenhlangano ke yengameli ezokhetho kuleli ezimele okuyi-Independent Electoral Commission I-IEC bezokhuluma ngokubaluleka kokhetho. Izela kuleli libungaza usuku lenkululeko kepha kusakhona izinselele ezikhona ngemumva kweminyaka yama-29 kanti abafundi
bazwakalise imbono yabo ngalolu suku. Kuyashiyana esikhathini samanje zikhona izinto esezivulele abantu abasha ukuthi bakwazi ukuthi baziveze ukuthi bona bacabanga kanjani nokuthi bafunani. Kodwa ke inkinga esibhekene nayo manje i-corruption because manje ngisho ngakuthiwa ufunde kangakanani mawuye emsebenzini kuzadingeka ukuthi mhlawumbe ukhokhe imali noma kwenziwe nje ngalendlela lezi esingazi ukuthi ucansi kanje. So mina ngithi intsha isangakwazi ukuthi iqhubeke iveze ukubaleka kwayo ilethu ushintsho emphakathini uma ngase abantu abaphethe abadala bavuma ukhoxa ezikhundleni kodwa hayi ukuthi babadedele kuukuthi bakwazi ukuthi babaguide endleleni babaluleke ukuze sibe isizwe esiright. Owekhomishana yokhetho i-IEC uthi amaqembu ezepolitiki awabuthemba ubuchwepheshe besimanje manje. Lena ke ukuthi kuvotwe ngemshini kuma voting station yingxoxo lezi esikade sayiqala nama political parties ukuthi sixoxe njengamanje thina siredi kodwa amaqembu ase South Africa wekho ready asakholela ukuthi cha bafuna ukubona iphepha elimakiwe libalwe balibone libalwa abakafiki la sebekhuleke khona ukuthi sebengayivuma i-technology nakhona nala ku registration ikuthatha isikhathi bagcina sebebonile ukuthi kuphephile. Siyathemba ukuthi nako ekuvoteni ngemshini kuyofika isikhathi la amaqembu eyokwamukela ukuthi kuphephile sikwazi ukukusebenzisa. Kanti umasipala wase Richmond uthi intsha kumele iqonde ukubaluleka kokuvota. Abantu abasha banamhlanje babona inkinga uhulumeni obhekene nazo. Bese becabanga ukuthi mhlawumbe uhulumeni awenze lutho badokiswe ama political parties kulindelekile. Each and every political party will enshrine the governing political party, that is African National Congress. But okubalekile it's not political education, but beso bafundisa ukuthi kubaleke ngani bona ukuthi bavote wisely. Iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni weZomthetho uJohn Jeffrey uthi usuku lwenkululeko libalekile ukuthi likhonjulwe. First day of elections 29 years ago for all South Africans. It was an election that went over actually 3 days, 27th, 28th, 29th of April. But it was the first election that everybody had the right to vote. And that is what we need to remember, that for most of our history, most of the people, the vast majority, black people in particular, did not have the right to vote and were governed by the white racist regimes who decided for them what they wanted to do. So do we want to go back to that, even if it's not from a racial perspective? No, we don't. We don't want to have other people deciding for us what is good and what is bad and what we should do or not do. So that is why it is important for people to remember that history. Ezindabeni ze-1KZNTV, ngu-Ayanda Dube, kisa Richmond. INingizimu Afrika yonke namuhla ibungaza usuku lwenkululeko phecelezi Freedom Day. Elakuleli ligubha lolu suku ukubungaza ukuthi izwe kalisekho ngaphansi kwahulumeni wencindezelo kodwa ke selikhululekile. Izwe le indaba liphumele emphakathini ukuthola ukuthi ngabe kumphakathi ubona leli izwe likhululekile yini futhi ngabe bayakwazi ukusebenzisa amalungelo abo ngendlela efanele engahlukumezi noma ithikameze abanye abantu. Kubalekile ukuthi licommemorate because ziningi izinto esesikwazile ukuzibonela thina ngamehlo ethu sikwazi futhi ukuthi ezinye zazo sizifikele ngenxa ukuthi ke sinayo inkululeko kodwa ayiphelele. Kuningi okusafuna kulungiswe particularly when it comes to economics, izimali ziyashaya, ama politics enza sure ukuthi abuyisela emumva ibanga elide kakhulu bese lidlaliwe abantu abashona beshonela belwela thina ukuthi sikwazi ukuthola freedom mase sesitholile thina sesiyayimisuze. According to your opinion yami ngithi it should be celebrated kodwa ke angazi noma irrelevant because there's a difference ukuthi kumele celebrate noma irrelevant yini. According to istory engizaziyo because mina ngipart of youth angazi ukuthi kudala kanjani ngizwa kuthiwa wawungavumelekanga ukuya emabhishi wawuvumelekanga ukuhlala nabantu abayibelungu but ke mangibona isituation manje ngibona abantu be-free bayakwazi ukuya emabhishi bayakwazi ukuthola imisebenzi e-right so yeah it should be celebrated because akusafani nakudala. Even when it comes to ukukhululeka financially we're not financially free. There's a certain group owaziyo ukuthi okay ba free ngokwanele bona because
back then babe nama favors athile in terms of inhlalakahle yase South Africa, but in terms of freedom nje ekumele ngabe sinayo financial amathuba even engabe sinawo asikafiki khona, and futhi ngokubuka kwami kusawuthatha isikhathi mhlawumbe it's a matter of 20-30 years or even 50 years from now. Yes, kona sina freedom ukuthi sesikhululekile ukuthi singahamba siye ema-town athize singayene noma ikephi la singakwazi ukungena khona, kodwa in terms of economy umnotho asikakhululeki ngomthetho ngalendlela lengasikhululeke ngayo. Umnotho usaphethwe abantu abathize abancane la eSouth Africa okuye kuthiwa abantu abamhlophe. So angiboni ukuthi nene ukuthi siqhubeke sithi celebrate i-Freedom Day whereas siphila in poverty, singakwazi ukukhokhela ugesi, singakwazi ukukhokhela amanzi, singakwazi ukukhokhela ngisho itaxi yokusuka la ngeMtengwane, kodwa soqhubeka sithi nene siya celebrate ukuthi si free, kodwa umnotho usakubantu abamhlophe. Ngibona kusuku okusamele siligubhe sibantu abamnyama osiningizimu Afrika ngoba before khona indawo sasingakwazi ukungena sibantu, khona amadolobha sasingakwazi ukungena, sesiyakwazi ukungena manje. Khona indawo sasingangeneki seziyangeneka ngawo ukuthi inkululeko ngingathi niyasivulela amathuba amaningi sibantu abamnyama, ngoba even nakweza amabhizinisi siyakwazi uqala amabhizinisi uoperate la operate khona umlungu umuntu omnyama, into engenzeki iqala. Ake sithi shelele itolo umbukelo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-Ifp Ibungaze Olwenkululeko Nabafundi kukhuthazwe abantu ngelungelo lokuvota. Abakuleli bathulisela udukhalo ngenkululeko. Lungene evikini lesithathu udaba lenkinga ebhekene nezikole ngaphansi kwesifundazwe saKwaZulu-Natal ongatholi ukudla ngendlela kusukela kuqaleka ikota yesibili. Iziko lendaba lokwethulela uhlelo olukhethekile olubheka kabanzi konke okwenzekile maqondana lolu daba longabikho kokudla ezikoleni kuze kube manje. Sekuwumlando ukuthi ngemuva kweminyaka ewu-30 iNingizimu Afrika yathola inkululeko. Abafundi ezikoleni ezibalelwa ngaphezulu kuka-5,000 esifundazweni kwaZulu-Natal babhekene nenkinga yokungakutholi ukudla ezikoleni. Ukuzwake kabanzi ngokwenzekayo njengoba evikini edlule undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal kanye-ke nongqongqoshe womnyango wezemfundo baqinisekisa umphakathi ukuthi-ke cishe u-90% wezikole usuyakuthola-ke ukudla. Kulandela-ke ukuthi-ke kufeyile uhlelo lokuphakelwa kwabafundi ezikoleni. Sinaye-ke omunye obhekelele lolu hlelo kwesinye seyikole lapha eThekwini ukubheka-ke ukuthi njengamanje ngabe-ke isimo sihamba kanjani. Baba sikubingelele, mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi kusukela kuqale yona le nkinga le yokuthi abafundi bangakutholi ukudla esikoleni ongaphansi kwaso, yiziphi inkinga enithena bhekana nazo? Ngiyabonga uthola ithuba. Yaseloku zivuliwe izikole sibe nenkinga ezinzima kakhulu. Okokuqala nje singakutholi ukudla kwaphela izinsuku, uthe umnyango nomsuqala uthi uyakuletha ukudla waletha ukudla okungaphelele okushoda kakhulu. As a result abafundi bebefunda eswini ngenalutho, kungasebenze kahle, ingane zilambile zilindile and ukudla kukho. Uma sibezwa bechaza kuma TV nasemaredweni bathi ukudla sebekulethile ezikoleni, kodwa masithi siyabheka ukudla bakuletha kancane kakhulu. Kodwa kuleli viki leli elidlule ngeweekend sikwazi ukuthi sikuthola okunye kokudla nakhona futhi akuphelele kahle, so kusilimaze kakhulu. So into esesiyenza njengamanje abafundi uthola ukuthi mhlawumbe ubhontshisi sesowupheka kabili evikini, mhlawumbe ufish supheka kabili evikini, okuyinto esingayijwayela ngoba izizama ukuthi lingabi khona usuku la abafundi abangazukudla khona. Sesizazama ukuthi sibone ukuthi sidijeya kanjani isimo njengoba isimo nje singakabi kahle hle. So ukudla kuyashoda and asakagculiseki, kodwa ke lokho kudlule leli viki elidlule lithanda ukuthi sithembise sibone kuba ngcono ngoba siwatholile amasi sawuthola nofish, kodwa futhi siwuphekile wonke usuphelile njengamanje. As a result isimo sikabi normal kahle, kodwa we hoping going forward isimo sizoba ngcono, si improve kunalokho kuyikona. Sesithemba ukuthi mayiqala lenyanga le ngoba khona umnyaka engeke ngakhuluma naye, mayiqala lenyanga le ka May bathe i-order lizoshintsha kuzoba ngcono kakhulu isimo ukuthi nakubashintsha uhlelo lokuphakela izikole ngalendlela ebijwayele bekungcono kusawo supply besazi sidila no supply direct. Njengamanje sefanele uthinta umnyango ucheck ukuthi kwenzakalani ini. Masikhuluma ke nabasitshela ukuthi no babatshela o principal babatshela nabahloli ukuthi no isimo sizoshintsha ngalezi athi abayibeka yonke.
ukuthi tendering system isebeyishintshile. So ke njengamanje sinokona akakabi kahle 100%, kodwa ke ikhona inhlansi yethemba ukuthi zizoba right and isimo sizohamba kahle ezikoleni zethu. But abafundi yes kusakhona lolo value ukuthi mhlambe bazodla namhlanje mhlamba ngahle. Ngiba ngisho ukuthi ukudla sesiphinde kabili evikini, mhlawumbe ubhontshisi upheka kabili evikini no fish siphinde kabili. Iveji ke nakhona kusaxakaxeka, kodwa we hoping ukuthi konke kuzohamba kahle going forward. Kuke kwaba nayo imbiko yokuthi okunye ukudla okuhanjiswayo khona ezikoleni kubolile akukho esimeni esiright. Mhlambe kwenike nakuthola ungaqinisekisa ukuthi mhlambe ikhona into kanjalo noma ayikaze bekhona. Iqiniso lelo sesalithola iklabishi belonakele ngendlela exa kusathani ingaze ngichaza ngikuthini. Kwangadleka ucarrot uze na ubone ukuthi nawo ezingeni asazi kwenzakalani ngempela ukudla okubolile yesisike sakuthola iqiniso lelo. Yini mhlawumbe ebenike niyenze ukubhekana nasisimo njengoba usho ukuthi abekufika usekubolile? Uma ngabe ukudla sikuthola ukuthi nosekonakele siyasikushintsha. Mhlawumbe abafundi befanele badle iklabishi ngalolu suku so mhlawumbe sopheka ubhontshisi. Mafuna mhlawumbe badle ilokhu iveji so shintsha mhlawumbe sipheke omunye ukhari. Sizama ukuthi abafundi okungenani bahlale emaklasini eziswini ezigcwele eziswini ezisuthi ngaso sonke isikhathi. But nje simo njengoba ngisho asikabi normal kahle hle, kodwa hoping ukuthi sizoba normal very soon. Kakhulukazi kule nyanga lesizoyiqala nje uMay basithembisela ukuthi isimo sizoba ngcono kakhulu. Kona ikhona inhlansi yathemba ngabeka nje kanjalo lesi. Yebo mhlawumbe njengoba sazi ukuthi uhlelo lolu lwalisungulelwe ukuthi kusizwe abafundi labo abavela emindenini ehlwempu ukwenza isiqiniseko sokuthi baye emaklasini kukhona okukhona eziswini. Sonke lesimo kwenzeka kwaso kuba kuphazamisa kanjani mhlawumbe ekufundeni ikakhulukazi? Abafundi lelo hlelo lubaphazamise kakhulu. Asenze isibonelo. Akekho umuntu ongasebenza noma ongafunda elambile. Okusho ukuthini ngaso sonke isikhathi fanele umnyango wenze sure ukuthi ukudla kukhona ezikoleni and abafundi bafunde isini ezisuthi. Nathi njengothisha siyasibona ukuthi abafundi abakwazi ukuconcentrate kahle emsebenzini wabo. Noma banikeze homework noma iclass work ubona no lo mntwana aconcentrateile because i-energy yokufunda akanayo. So ungabi khona kokudla ngendlela ehlelekile kona usiphazamise kakhulu nathi njengabasebenzi. Ikuphi mhlawumbe enikufisayo kuyaphambili nanokuthi khona yini mhlawumbe okunye ofuna ukusho nje malana nalo lolu daba? Esingakusho zathi umnyango lo hlelo oluqalile olusha ake ulibhekisise kahle babheke ukuthi ayinazo ingqinamba ezikoleni njengoba ngithi siqale ngenothe elimbi abafundi bengadli nje basisho nje abafundi befunda eziswini ezi-empty ebese sicela ukuthi umnyango awuzama ukusheshise ukudla kube khona ezikoleni ngoba sizathi mhlawumbe kungcono emuva osupply bese lethela bona ukudla ezikoleni bekungcono kulolu hlelo lolusha lithanda ukusiphazamisa kakhulu as a result ngathi asikwazi ukufocusa kahle emsebenzini wethu. Sibonge kakhulu njengoba ke uyizwela mbukeli ke omunye wabo ke esikoleni esidume kakhulu la esifundazweni KwaZulu-Natal echaza ke ngaso ke isimo esinzima ababhekene nazo. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ke ngeviki edlule bona ke laba ababenikeza umsebenzi wokusabalalisa ukudla ezikoleni babamba ke isithangami nabeyindaba nalapho ke babechaza kabanzi ukuthi ke inkampani le esinikezwe yona ke le tender ka2 billion yokuthi ke kube yiyona ethenga ukudla ebese ke bona bekulanda kuyona le nkampani ukuze bakusabalalise ezikoleni. Bathi ke le nkampani ngokucwaningo labo kuvela ke ukuthi yasungulwa ngonyaka ke u2017 kanti ke isishintshe abanikazi izikhathi ezintathu kanti njengamanje kuvela ukuthi ke ingaphansi komuntu wakwaZungu. Baphinde ke baveza ke mbukeli ukuthi ke le nkampani kulesikhathi iqalile ukusebenza ayikaze ke ize iwenze umsebenzi obalelwa emalini engu1 billion wamarandi kanti lokhu ke bathi ke kuvusa ke imibuzo asizwele ukuthi ke bathi nikusona ke lesi sithangami nabeyindaba. We have seen kwaku advertisiwe ukuthi ama companies are interested awafake but kwase kuba nama specifics ayesho ukuthi umuntu ongakwazi ukubhidela one capacity engakanani. Ngiyakhumbula nje ukuthi somewhere 500 million was mentioned nanokuthi abe in operation for the past 5 years. Ezinye zezinto engiyikhumbula on top of my head angizange ngize ngifake but ngayibona ilokhuzane yabo ababekade beapply ngayo. So we are expecting ukuthi kusho ukuthi umuntu awadiwe one capacity financially yena vele yakhe
nanokuthi vele ubekade ewenza lo msebenzi at least a minimum of 5 years odlulile, which was part of our requirements. Sekuyasithusa ke ukuthi uma sesenza olwethu uphenyo ngenkampani kuvela ukuthi nango June 2020 ibingena umsebenzi owenzayo ngokwa state saka Cipro. Isona ke isimo esibhekene naso nanokuthi loke kwaqala iprogram kusawo supply akaze kube khona not even once i-department la yakathi kule nyanga ngizonika imali in advance mhlamba ke ngilinganisa nabo supplier basho kwi-contract ine possibility ukuthi abanye baba banayo i-capital yokuqala athi for the next 3 months ngizonikeza inyanga nenyanga imali upfront yokuthi nithenge so that nizokwazi ukuthi niphakame. That has never happened before. But namhlanje i-arrangement yabo nale nkampani nje inikwa imali ka 3 months in advance. Angazi noma ngokomthetho vele wakathenda noma kuphi kuyaye kwenzeke yini kanjalo. Kusukela lenkila itheka iqalile amaqembu ezepolitiki abe esephumela obala ukuzwakalisa izimvo zawo ngalolu daba kanti iqembu le-ANC levezeke ukuthi liyalelo ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni ukuba ke ayichithe inkontileka lomnyango obunayo ne-Personal Retail okuvela ke ukuthi yiyo eyathola le tender aphinde ke futhi ababele enkantolo kanti futhi bafuna ke ibhange ithala lilekelele osonkontileka abancane abazoqhubekana lo msebenzi. Siyamncenga uhulumeni wesifundazwe ukuthi akenze ubudlelwane nethala ukwenzela ukuthi anike isiqinisekiso ethala ngokuthi laba soba business abancane ngoba sebezoba nomsebenzi omkhulu okuzithengela bona ukudla bakusezikoleni abe anike ithala i-guarantee lokuthi uma labo abazobe bekwazi ukusho ukuthi abanayo imali yokuthenga ukudla bakwazi ukuthi bayethala bafike bathole imali then bathenga ukudla ngoba ithala lizobe lazi ukuthi uma ngaba sekubhatalwa angeke lingabhataleki ngoba uma ngaba bezoziyela bona beyibona asiboni ukuthi bazoyiwina bazokwazi ukuthi bayipase i-assessment ngoba bazofunwa phela uma suyaphela kwibank ufuna ama-audited financial statement for 3 months ufuna ama-cash flow projections all those abazowamitha lawo ma-requirements siyakwazi lokho iningi labo bambala abangawamitha ngakho ugovernment njengolo government onesinqumo okanye onomgomo ukuthi athuthukise umnotho ekuhlaleni endaweni zake emakhaya then nake emalokishini sithi ke akagarantiye lama service providers through ithala ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi but was saying futhi ngoba lokho sikusho ngoba sikholelwa ukuthi ngolosibili kuveki lizayo asikholelwa ukuthi futhi kube khona isikole esingenako ukudla i-department kusukela namuhla i-weekend yonke funa yenze ngako konke okusemandleni ukuthi ngolosibili mayivula izikole asikho isikole esingenayo ukudla. Lo mshophi uholele ekuthena amaqembu ehlukene kanye nomasipala basukume bafake isandla ukulekelela ezinye zezikole ngokudla. Okunye okeke kwakhathaza ngalolu daba ukuhanjiswa kokudla okungekho esimeni njengoba ke okunye bekubolile okunye sekwedlulele isikhathi. Umtolo uqinisekisile ukuthi ke ayikho imali ezokhokhela ukudla okungazange kusetshenziswe. Ize undunankulu adalula ukuthi ke bazoqalisa uphenyo ngakho konke okwenzekile abe I-Ifp bathi ke bafuna kube nababoshwayo ngalokhu. Uma undunankulu engathola ukuthi kube khona ukuganga nokwenzelela okufaka inkohlakalo phakathi athathe inyathelo ezinqala ukuba bonke abathintakalayo babhekane nengalo yomthetho. Sifuna ukubona abantu kukhona abaxoshwayo kukhona futhi uma kade sebebukele imali ngemuva ngoba siyasola ukuthi inkohlakalo iyavama esimeni esinjena bathathelwe inyathelo zomthetho. Khona manjalo osukwini lwayizolo kusabalala indaba zokuthi iPhasina ihoxile ekwengameleni lo msebenzi.
into yencwadi ukuthi umnumzana uZungu uthe uyahoxa ayikho ubethe pending ukuthi i-department yamkhokhela and ngeke sivume ukuthi umnyango ukhokhela umuntu ongasebenzanga imali engaka uyokhokhela engasebenzile akasebenze ngelendlela enza ngayo ngikhuluma nje kwamanje sambe yonke indawo sibheka sicheck ukuthi ngabe kukhona la ukudla ongahanjisiwe khona angazi ukuthi kuthathelwapi othisha abajabule izingane ezijabule wonke umuntu ujabule ngoba ukudla kuyafika ukuthi kungani pho kuthiwe kukhona izinto enje kukhona enjaya isandla lesi semfene isandla sesithathu esifisa ukuthi njenge BBF sirale behind umuntu omnyama kuke kubonakala abantu abamnyama ngempela kule province yaKwaZulu Natal nabo bewonqoshishilize izintweni ezithinta bona sikhuluma nje sikutholile imiyalelo ukuthi usebenzisa imali yakhe engaphezulu kwa55 million ukondla izingane ukuthi izingane ngempela ukudla kahle kahle kufike kubona kodwa njengamanje sikutholayo ukuthi ama sabotage esibona ukuthi asikwazi ukuvumela ngoba uhlanga oluthize esibuka ukuthi kuzobe ngazuthi impi yohlanga le uhlanga oluthize lazi lona ukuthi ilona okufanele lufite izingane zethu zabantu abamnyama ezikoleni zonke la sithenga khona abomdabu othize wohlanga akubona abantu abamnyama akubona abantu abamnyama umdabu wamandiya kanjalo nabelungu abaona lezi zinto asikwazi ukuhlala sithule sibone umuntu omnyama eshayeka njenge BBF simile kanye nomnumzana uZungu sifuna ukuthi izikole zidelivelwe ngendlela abantu abamnyama abakwazi ukudeliver abanama truck bathola amathuba ngendlela efanele kuphinde kwenzeke isiqinisekiso sokuthi nalabo abatshalayo nabo bayawathola amathuba simnqanqela umnumzana uZungu omama abatshala izipinashi omama abatshalayo nabanye nabo bonke abakwazi ukuthi ngempela balithola ithuba balithola uyimisela umuntu oxoxekayo naye akufani nokuthi sixoxa nabantu esingabazi abangafuni ukusixoxa ngoba bazi ukuthi umuntu omnyama akasile ekhanda use spend imali yakhe eningi kumnumzana uZungu siyanxusa ukuthi i-department imkhokhele umnumzana uZungu ngoba njengoba sesaplayile sesithanda ukubheka ngazi ukuthi nayo i-department ngazi ukuthi ingena kakhulu izinto zepolitiki akihlehle kakhulu ipolitiki ukuze ingane ikwazi ukufideka ngoba ukuthi kube ipolitiki etshela i-department ukuthi kwenzakaleni asikuthakaseli iBBF Abantu.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde mbukele sithi ishelele izitolo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Nina besila sibonga ukuthi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. I-I-Ifp Ibungaze Olwenkululeko nabafundi kukhuthazwe abantu ngelungelo lokuvota abakuleli bathulisele udukhalo ngenkululeko. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangihangwa shisa ikhotha zasedlebe kokoshanise mabedlane ziyagoqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.